Ubaba wakho noma ubaba wakho wezwa engena u-anti ekhuluma. Ngingakhulumela i-roll mina. Uma ucabanga ngingahlula, ngingahlula ukuba nemali yokuthenga i-roll mina. Uma ufika udla endlini, ukuzwe ngibuye ngitshela ubaba wakho ukuthi udlile endlini khona, okukuzwe ngibuye ngakutshela ubaba wakho mengabe uhlupheka la. The day umato ekulahlile, nibanga indaba zokukhulelwa, ngikuthengela ukudla, ngikwenzela igrosa la, ngabe wabuya wayotshela ubabakho noma imina engangikucabangela njengengane ukuthi uhleli la ulambile, awunako ukudla? Plastiki o-5 kg, ngaze ngichomele ngegrosa, usungithengele u-5 kg. Hayi, kanye futhi akuyona negrosa, uplastiki owodwa, izinto ezingasile angayithengwa yena emzini wakhe, engathi wayithengela inja nje, esezongichomela ngakho. Did you came to me ukuzobonga-ke lokho, ukuthi ma ngiyabonga ukuthi ungizame ngokudla, then ukuthi uphume uhambe uyongikhuluma ngaphandle, ungazange ubuye uze kumina? Ziningi izinto ebekade simenzela zona, ukuthi nje uSine uyadelela, nanokuthi kufuna hleze edabutshukelwa yena just because ezothi emasesuka la athi ngoba yena wafela uma wakhe. Why sibe utrash kuwena, sikuzama, senza yonke into, sikuphipha, sikulandela ngemuva, Sine? Musa ukuhamba ukhuluma ngathi, usiqambela amanga. That's iyona into engafuni. Ngiyekeni. This is again Sne refusing to take accountability. Ngi-right, ngihlupheka nginje, ngiyekeni. Amusa ukwenza inkinga yethu ukuhlupheka. Angikwenzi inkinga yethu. Angikwenzi. Ukwenza inkinga yethu because uphuma, Angikwenzi uhamba inkinga uyohlala yethu. namadoda lapha, bese Kulungile, uyabuya abada ngifuna ngicele noba uzoblema thina. Hamba ohlala nawo. Ngiyephi? Ngeke ngikhe ngiphume mina lekhaya. Angeke ngize ngikukhiphe lana, ngeke ngize. Ikababa la. Kuyikubo just because kukhona thina, ngabe akekho ukuba abekho abantu abahleli kubo. Ngeke umuntu Kodwa ozongikhipha. mengabe sikuthengela Akekho. ukudla, appreciate because Ungasangithengeli, ungasangithengeli. Buza ukuqamba amanga, kuhamba ufuna ukuthandwa abantu, asikwenzele. Angifuna ngithanda, ngifuna umuntu ongizongithanda mina. Uqambelana amanga pho, ngoba uqamba amanga. Angifuni ukuthanda Uqambelana. umuntu. Awuzange uhlale kwami unyaka wonke, ukhohliwe because une-amnesia. Akunandaba noma ungathi ngine-amnesia noma ungathi Unayo vele. anginankinga. Usine kahle kahle, mina mengabe ngima-assessa, ngibona engathi akekho fully developed ngokwengqondo. Obviously ifame ingene ekhanda naye. Funa Angizalwe uku-appreciate. yina mina. Vele ngeke Angizalwe sikuzale. mina. Angizala, ngihlangene naye. Ngeke sikuzale. Kulungile, nsaneni nikuthandayo. Musa ukuqamba amanga-ke wena. Hayibo. Phuma ukhuluma into okuyiyona, musa ukuqamba amanga ngathi, bese uthemba ukuthi uzobaleka just because ufuna Angibaleki, ukuncenga. angibaleki. Uyabaleka, Ngiyahamba. uhambelani? Ngoba phela Ngiyabaleka, uhlale phansi, ngihamba. umele Angithi into zakho. bengimtshelile mina, ngazi ukuthi ngizokhuluma noba bengingazi ukuthi ngizokhuluma Hayi, naye. ungasenzi Angibaleki, izinto. ngiyahamba. Asuncenga. Angibaleki, akunandaba nami, ngeke ngimncenge. Hayibo, ngiyalingwa kani. Anginandaba noma ngathi uyaduba, uyahamba, but iqiniso uyalazi. Angathi ufuna ukukhala. Hayi, bengizokhala, ngikhala uSine, ngiyahlanya mina. Ngiyenza loo nto mina. Mina-ke on my side, yo, I'm good at the fact that akangifuni. In fact, ngiyalala, ngihonqa, ngitshuze amathe, ngitsheke kanje, like ngi-right. It's fine. It's not like ngizova and stuff.